Oh, abuthi Sosha. sanibonani. Sawubona buthi. Ninjani? Saphila kunjani? Hayi ngiyaphila. Aketsa no kitchen. Nigelo worried. Pizza Kenya. Kanti putsisa hore ro fida batho ba bakae. Wangisho nguze yakhumbula ngikubuzisa le ngithi kan mothi sopo usho yini wathi kuyodliwa isopo kuphela. So ngidlule ngathola nazi na moto wananyana. Ikhlisti bazagamula akufani. Yeah. Isithingizene something akufani. Ngibona uri ke tshwere moto ana. Ikhlisti ba khono wa bona tito ja sopo na le maraponyana wa ntsha something. Athi ngiye nawe ngaphandle ke sibone ukuthi ngoba ngathi baningi abafikayo yabo. Yeah. Yeah, sibone ukuthi kenzakalani. Oyibhodi le. Yeah, kuyona body yabuthi. Manje ngokutshela neyami imoto ami iqale netso. Yeah. Netso. Mara la ukho kude samuza. Good people. Kunjani buti? Poroza. Uyangomotivate ukuthi angikho far away from coming back. Lili rim di fresh. Ngicela uma virgin wabona. Wathenga i4 cabanga. Angibambanga le because singaze siboleke. Hayi mfethu. Ngiyekile. Asiboleke. Phela lento le. Ngaphuma intuthu manje. Kolwe complete mos. Why asina that like why asina mafulufulu man. Akhona bathu. Round. So Mengena, I find Samu standing with some of the gents and ngiyabona ukuthi bakhuluma ngemoto yakhe. And I'm actually happy that bafikile nabo bazobona ukuthi Samu is actually, she's literally on the way. Like ikusele kancane. Like uSamu aga pushe. Nacho ngicela ukuthi nje chips kancane ngizobuya 2 minutes. Akuna stress. Sure. Akuna stress. Fellas today. Khoshata malomago ke mang? Cool. Makholiza. Ai. Malume what? Are mo founeleng. Sho Kholi. Sho jamani kedleleni bana ngene kayidleni. Wazi njani ukuthi sifuna ukubusa leyo nto? Ngiyazwakala ngiyazo. Kuthiwa ngihlale ngilate but ngiyacabanga ukuthi kulamalanga ngiyazama ukusibamba isikhathi ngiyafika early but noma ngifike early ngingashiyo ukuthi ngifike early. Hi babe. Usamu pheka isopo ebhodweni lingaka. But inside belingaka isopo. So I'm a bit worried because ngiyacabanga ukuthi la siya khona, what are the numbers?